Nganzakwethu njengani manje nginofalawo oqeda ukuphuma estage enza imlingo mfowethu uzizwa kanjani ukuba ingxenye ye Mother of All Maskandi Festival? Angiqale ngibingelele obingelelayo ufalabo umfana wakho uzwayo enquthu ngaphansi kwezwe la kwaSithole eqhudini eqhumeni la kwaNqunu. Ngibingelela nje ngifisa ukudlulisa ukujabula okukhulu ukuyithola ngisethubeni elingaka. Akukhona ukuhlakanipha kwami futhi akukhona ukwazi kwami kepha kube ngabantu abangithathe bangifaka kulo mkhakha noma bangenza ingxenye lomcimbi. Ngibonga nje ngiphezi kubantu ngiyafisa futhi nakweminye imicimbi enemncintiswano njengale belithathe igama likaFalabo libe ingxenye yabaculi abayobe beqokiwe ngaleso sikhathi. Mfowethu igama lakho ke brand yakho njenganofala ikhula ngokusheshsha ngabe yini lenza ukuthi ube ne brand ekhula ngokusheshsha kangaka? Ngizokubeka kuthenini ekujuleni kwenhliziyo yami mina ngithanda abantu. So ukuthanda kwamabantu kwenza ukuthi noma ngibalungisela umsebenzi wami kube ukuthi ngempela ngisuke nginovalo ukuthi labantu engibathanda kangaka ngeke ngibaphoxe. Bese ngibamba ke ngizama ukubamba nami ngibambe ngendlela engisuke ngithi ngibambe ngayo bese kuthiwa ngibambe ngaqinisa. Ikhona ke ngicabanga ukuthi kwenza igama lami likhulu. Yeah. Umculo wakho kasikhulume ngawo. Nomculo omnandi omastariwe oclean okhala kahle. Isiphi istudio osebenza naso and i-experience yokusebenza estudio sengane? Istudio engisebenza naso before ngiye studio angiqala ekampanini ngisebenza ngaphansi kwenkampani enkulu futhi enomlando wezinto ezinkulu eziningi ezenzile endimeni kaMaskandi okuyizingane zoma music production ephethwe ubaba uShobeni nobaba uMthokozisi Zuma. Engicabanga ukuthi ubuclean bomsebenzi wami buqala lapho kuqala bese buya estudio engisebenza kusona kuseChuck Studio la engineer khona umalume uNdlovu okuyigama lakhe okumalume uThuthani. Engicabanga ukuthi bona ubuclean bomsebenzi wami okwesibili izandla zakhe umalume uThuthani. Izandla zakhe ngicabanga ukuthi maye sebambisene nekhampani kwenza ukuthi noma umsebenzi wami usuye uphothulwa kumlungu uphuma usuyilento oyincomayo. Lo mbuzo sengike ngawubuza nakwabanye ngizobuza nakuwe. Baloko bayakhula abantu abancane ama-2K alandela uMaskandi. Masikhula thina ngesikhathi sethu uMaskandi bekwazi ukuthi ulandelwa abantu abadala abangamaqaba abangafundile. Kodwa manje siloko sibona uMaskandi ungena nasentshweni ungena kuma-2K. Luthini uvo lwakho ngalokho? Kuyinto enhle kakhulu futhi siyafisa ukuthi udlulele nasesizukulwaneni esingemva kwama-2K ngoba ayikho into edlula ukuthi njoba uMaskandi uqala kade ulandelwa abantu abadala kwakuluhlobo loMaskandi owawuculwa ngaleso sikhathi. Yonke into nento ihamba ishintshe njengoba ubona uhlobo lwamafoni kuhamba kungene ifoni ikhishwe enye esuke isilandela nezimoto kanjalo kungena lokungana kungena le model iphinde ilandelwe enye model okukhomba ukuthi nathi kuMaskandi emculweni wonke jikelele ngeke ngisho ukuthi uMaskandi kuphela into ebhalwe ngo2020 ngeke ifane nento yango1989. Ngeke kuze kuya ngisho izithuto ziyazi ukuthi ukukhuphuka kweminyaka nazo ishintshe zenza ama-upgrade ngoba kusuke kufuneka into esuke isihambisana naleso sikhathi. Yebo. Falabo ngicela unikeze abantu beDurban Network ama-social handles wakho ukuthi utholakala kanjani, Facebook kanjalo. uFalabo kuFacebook unepage okuFalabo Manelisa Khuzwayo okuyilona page lami bese kuthi kuTikTok nguFalabo Khuzwayo bese kuthi kuWhatsApp ngitholakala enambeni yami ethi 0715 243 589. Izona ndawo engitholakala kuzona leyo. Mhlawumbe le number oyishoyo ezwela abantu abafuna ukubhukha bayakwazi ukuthola kuyona. Yona number ngitholakala kiyo ngakho konke ama-bookings ngabe uzoxoxa ngomsebenzi wami kodwa uma ungeze ukuxoxa kabi ngiyacela ukuthi ungezi kuyona uma uzoxoxa kabi ngoba angikuthandi nami ukuza kabi kimi. Kanye kwethu siyabonga. Siyabonga.